Umkhuze. Yangathinta amasimu. Umkhuze. Ngibona ubhuti wami nangiyeza ngizosiya hambe uyotshela ubaba ngicela uhambe. Sukela manje ngithathiwe mina. Noma yini. Hayi bo mfana wami, uvelaphi nje nje ubusuphuthuma kangaka? Yazini. Ngana ngathi ngathi ngiqomile. Kanye kanye yini lo ikhamisela la, la emfuleni ungayi ekhaya? Asahambe sekhaya. Awukithi diye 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 Awudiye bambola Awukithi diye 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 Kwezinsizwa ngolwani uvalo la. Sayibamba sayinquma amaviyo silebanga. Kwezinsizwa ngolwani uvalo. Kwezinsizwa ngolwani uvalo. Sayibamba sayinquma amaviyo silebanga. Thina lapha sinalo uvalo thina sayibamba sayinquma amaviyo Phela ke ke ntombi zangikeke. Akho ntombi yaqomnyamazana esikhona esingamafuna. Mntana umuntu legama elithi ubuhle lifane wena wedwa. Nongazwala lihumusha ngamane aboshwe. Ngoba ngithi sebenzise endaweni efanele nawe kwamukeleka. Mntana umuntu mina ngiyini ngifinya ngolimi njengenkomo. Cha njengamanje bhuti ngichithela nje isikhathi sakho. Ngizothi into kaZuma bani? Mazwani. Ngiyajabula ukwazi ungadinwa yimi mntana umuntu. Ngelinye ilanga ngiyobuza ngisho indlela yekhala lapha engizalelwe khona. Ngingeke ngisebenzise igama elisetshenziswa zimbongi lapha kuwe elithi ngiyakuthanda. Ngoba ilona elimosha usongo oluvuthayo. Ngizothi nje ngisifuba sakhiwe ngawe. Ukuthula kusho uvumo kwangithokozise ngubonani. Angubonakale endaweni yesigameko waphelele Afika le ngangindizusha awuzange ubonakale esithaweni. Le ntokazi yakondaba ezitha ngigcine sengishaya ikhanda kuyona. Ngithe emveni kokuba ngilishaya ikhanda ngabe sengithatha izinto ngamawala. Ngathatha izinto ngenhliziyo ngasinqumela okadike kugwayi. Ngibe sengithi kuyona izinkomo zamalobolo sezimi ngomumo manje. Cha kuyezwakala ndoda. Ususukele umuzwe vele usuwonile. Inja kuyaye kuthiwe ibambela umnini. Selivule ingubo langena manje. Sekusele ngakimi. Phuthuma ungibizele unyoka. Bengicela ungiphe ithuba nje ngike ngibeke amabili elesithathu seliyoqhamuka ngakuwena mntana omuntu. Isidliwa lalidledla sakanobamba sakudla lubamba nokuhlehletela. Ngubani-ke mina ngidlela iy'nkobe ebheshe njengohlanya. Esengikuthokozela nginakho konke ukuthi omdala wenza ukusinikeza ithuba saphinde sabonana futhi. Mntana omuntu nginecala ekhaya ngikweleta ubaba. Kanti nale njabulo nothando kulanga phakathi kwesami isifuba nginecala ngoba empeleni kungokwakho mntana omuntu. Ngingakenelisa mina noma uqobo lami ngizendlale kuhle kuyocansile inkosi. Wena bese unyathele phezu kwami. Ungixole wena kaShandu. Ongwali ucela ukubona ngale. Kuyaphuthuma. Ngazi sewugile muphi umkhulu. Yebo Nkwali sengifikile. Nkosikazi, njengoba ngikubizile, Ngibizela umkhuba osewenziwa indodana. Lingene manje. Konakele Nkosi. Ngisaphuthuma ngisocela umnumzane. Ngiyobonana bo. Angubonakale endaweni yesigameko waphelele embuzweni. Sanibona kaMkhosi. Ndaba ezitha ninjani? Mkhosi ngivele ngitheleka egumbini libuya kangaka limcala. Ndaba ezitha bekufanelekile ngibe lapha. Ngazile ukuthi ngizokuthola usuwedwa lapha baba. Salinda na lokhu obuzongitshela kona ngize ngiphume lapha. Cha baba ngeke kusalinda. Angeke kusalinda. Kufanelekile ukuthi ngibe lapha. Usho ukuthi kaMkhoza hayi ke ntombi kaMkhoza inkulu oza nayo. Awuze nayo ke ngilalele ke nkosikazi. Ewu ndaba ezitha. Akule ngane ni baba uNozika. Ahleke kaMkhoza ukhuluma ngayiphi ingane? UNozika baba yena yena. Yona leyami Yebo baba. ngilalela. Yona le yakho. UNozika baba usethola insizwa ngapha engweni baba ngapha komfula. Awuziningi kabi insizwa umuntu akazi. Igcwele umhlaba wonke. Ngena ngaphi mina ey'nsizweni zey'ngane nako konke. Hawu baba ngikhuluma nawe nje insizwa yangapha engweni isibekile ilanga lokuthi bayeza lapha ekhaya bazokokha umlilo baba. Kamgoza. Kamgoza. Baba. Ukhuluma ngabaphi abantu? Bangaphesheya komfula. Yebo baba. Ngoba kaMgozi wahlaziya mhlophe ukuthi ayikho into eyongihlanganisa nalaba bantu bangaphesheya komfula. Ngiyothini kuyinduna zesigodi? Ngiyothini kunduna yamabutho? Amabutho wona ngizowabhekela ubani? Isizwe sakithi sonkana ngisibhekele ubani? Abakithi bona ngibabhekele ubani? Ngalo daba oluletha kumina. Useyoxola undaba ezitha. Ingane kubeke kwasobala baba ukuthi cha, inhliziyo yakhe imthuma khona ngale engweni. Insizwa nje imehlule baba. KaMgoza. Baba. Ayikho kaMgoza. Into eyongenza ngihlangane nabantu basemi. Ngisho eyodwa kaMgoza. Wazi kamhlophe kaMgoza ukuthi abantu basengweni benzani. Kwenzakalani phakathi kwey'godi zombili. Kumele ngithini kaMgoza? Awutshele mina kaMgoza. Ngiyazi baba. Ngiyazi ukuthi kwenzakalani. Kepha umntwana ngeke size sisamvimba ngoba phela baba nawe awuvinjwanga muntu kimi baba. Kamgoza. Naye ngeke simvimbe baba umntwana. Ngizothatha into engahlangani uyihlanganise. Mgoza. Into ezongisiza nezongilekelela. Kumele ngithole isigijimi-ke kaMgoza esizophuthuma. Siye kuba ubaba omncane uMadlabane. Yebo. Simbize kaMgoza aphuthume eze la. Phuthuma-ke kaMgoza ungibizele lo mfana wakho. Ndaba ezitha. Maqhawe. We maqhawe. Maqhawe. Hayi ngathi uyasondela la. Bonke kaMgoza. Yebo. Khonase. Oh, mntwana enkosi, unomkhulu. Cha. Ew. We baba. Hayi. Wena umkhulu umgijimi ngiyamthola la. Uyawufikisa umlayezo uthi cha. Unkwalo omkhulu uyasicela man. Kodwa ke ungibona ngihamba ngedwa nje. Bengothanda ukuxolisa kulelo. Umnakwethu eyu uNdlavindo yamana hawo sekuvele ukubi sekuvele isifo ngale esayidini la kwa manje ke kulolu suku lanamhlanje bengeke bekhona kodwa ngalula bese ngizwile ukuthi cha ngathi uzobe khona impela. Usuchazile ukuthi hayi usathatha indlela. Hayi into bengikubizele yona ngicela ukunithuma lapha. Niyela niyolobolela indodana yami lapha. Lapha kwaZulu. Hayi nakuzwa wena mntwana omkhulu. Ewu, eyi kodwa cha asisho ukuthini. Ukhumbule wena mntwana omkhulu ukuthi cha la kuley'godi ey'mbili mani ewu bese kuke kwaba nokuxikizisana okukhona okukhulu. Singeke sazi-ke nakhona le komntwana oMageba ukuthi sebawehlisile yini umoya okanye bazokwamukelani lokhu esize nakho esikuphethe. Kodwa-ke cha ngokukhetha ukhetha abantu abanobuchule impela. Sokwenza ngakho konke wena baba ukuthi cha siyabenza bezamukele nazi iy'nkomo lezi zakho. Kwazise phela undodana usebonile lapha. Singeke sikhone nanokumshintsha umqondo wokuthi hlasimpe akaye kwezinye iy'ndawo. Futhi nakho lokhu sekungabuyisa ukwakhana sibuyiselane namanzi kunalesi sigodi sangale. Yeah. Hayi siyezwa. Noma igodi zingazwani. Kodwa sithembe ukuthi indodana njengoba isenze lokhu. Iyozama ukuthi uthola ukubuyiswana la. Hayi. Nankwalo omkhulu sesithi lolu daba lishiyele kuthina-ke maye. Sishiyele kuthina nomfowethu uyothi ebuya nje mtshele ukuthi cha sengikhulumile-ke noNkwali omkhulu. Okusekusele kuthina ukuthi siyiqhube siyishonise khona. Sibhekise amabombo ngakubona le. Singeke sikwenzele phansi wena mntwana omkhulu. Ngibona ngalo usuku ke senihamba seniyovela khona-ke kodwa ngani manibuya. Khuthaza abe khona. Endaweni yesigameko baphelele emehlweni. Baba, uthi ukaMgozi uyangibiza Ndabezitha. Phuthuma mfana. Uyongibika uyihlo omncane. Umtshele ukuthi kuyaphuthuma. Siyezwana. Uze la. Eze la. Phuma. Ndabezitha. Izulu eliphezulu sengiphuma nda. Ndabezitha. Izulu eliphezulu. Afika le ngangimizusha awuzange ubonakale esithawini. Zange ubonakale endaweni yesigameko baphelele emehlweni. Oh mama shaka. Iyothiwa le ndaba. Ndabezitha. Mageba. Izulu eliphezulu. Yona yamabutho. Bayede Nkosi yami. Onkani isizwe sakithi. Konakele. Nkosi yami ikhala ngani? Yeyi. Ngifikela kukaMgoza lapha. Ungizwe kahle. Ngifikela kukaMgoza. UkaMgoza uzongithulela udaba oluthi uney'hambeli ezilibangise lapha kulomkhulu zivela phesheya komfula. Nkosi yami. Ingakho ndoda ngikubizile ngoba ngifuna umbono wakho kulolu daba. Awu, inkosi yami ididwa yini phela ngoba ngithi lokho kwenzeka la emagcekeni akwaZulu kuyinto enhle Nkosi yami. Nayo indlovukazi le ekugcineni nakhona isize yakuthola ukuthula phela Nkosi yami. Sibonge koMageba ukuthi indodakazi isize yakuthola ukuphumula nayo nokujabula ngaphakathi enhliziyweni yayo. Mase kufika iy'ndaba ezinhle kangaka Nkosi yami. Kunjalo Ndabezitha. Cha Ndabezitha mina angiliboni iphutha lapho ngoba phela into enhle eyenziwa indlovukazi yalapha emagcekeni koNdabezitha. Cha uyangihlula Ndabezitha. Isikhulumi sithi-ke mntwana, kule mpelasonto esikuyona evikini lokuqala kusuke kuney'hambeli ezivela le esigodini saseNguni. Oyimi-ke mntakamkhulu akayikungena le ndaba. Futhi konke sizoba semahlombe akho. Ungizwe kahle-ke we mntakabawo. Iy'nkomo ey'jwayelekile zasebukhosini asizukuyifuna. Lezi ey'nhlanu ngizoyithola ngokwami. Ziyishumi nane ozoyibiza laba bantu. Umakeba siyakhuleka ekhaya la ondaba ezitha umntwana cha sithunywe indodana ke labo Mageba sithe masizocela isihlobo esihle la ekhaya ngiwunkwali nje ngikhuleka ngey'nkomo la nangamathole la amathodlana nanka nabhonda khona omageba nisizweke eh hayi azile ngokubi omageba socela isihlobo esihle nje ewu ewu mageba siyakhuleka ekhaya. Madoda amakhulu. Eh hayi Mageba. Kuyezwakala madoda. Eh kepha ubaba akafuni nokunibona la madoda. Ngaphandle manizokhipha imvula amasango madoda bese niyangena ngaphakathi ekhaya. Ewu Mageba. Cha. Athi nakhu-ke sikuphethe wemageba la. Isithulo sikandaba nakhu abadala basithume ngakho. Hayi akulungile ke madoda. Ningangena ngaphakathi. Obani abakwenzejeni? Baphelelaphi? Bathathe inkomo zonke inkomo zomkhulu. Baphelelaphi? Kodwa, kodwa. Ee morena, o teng hona kae morena? Ha re tsamaye ntate. Nako ya tsamaya ntate, letsatsi. Eya morena ka re. A re morena. Batho ba tla re tshwara ba re bolaye ntate. Ha tsamaye ntate. Alright. We Mageba, nakho-ke la osekungimangaza ukuthi uMageba omkhulu angimboni la, ngingengazi noma ley'nhlelo lezi engaba akazamukeli na okanye azimphathi kahle. Kwenzakalani Mageba? Hawu wemfo kaNkwali, uMageba ewu kwezolo nje lokhu ihambe ngaleliya langa leliyana phela, kwazise phela ukuthi umfowethu lo ngoba eyinkosi nje lapha esigodini kunohambo lumthathile wavukela wahamba waya le enhlanganweni lezi zenduna phela. Manje-ke kungakuphathi kamfo ukuthi kuyena omdala phakathi kwaleli khaya, awusamtholanga wathola mina ngumne wabo omncane. Kuthathwe izinhlelo lezi zobukhosi, iy'ngxoxo lezi ababey'bhunga lapha namanye amakhosi. Hhayi, weMageba ngiyakuzwa mani, bese nginalokhu kukhathazeka mfowethu ukuthi kanti ingabe le nkomo lezi ngiyiletha nje yabo, kwazise phela lo muntu lo ngilethe le nkomo inansi indodakazi kaMageba omkhulu. Manje uma ngingasambonile bese kuba inkinga lokho, bese kunokuthanda ukuba inkinga ukuthi ewu kaze zamukelekile yini. Hawu, khululeka khululeka nogcwala ubhavu, konke nje okwenziwe phakathi kwalapha koNdabezitha kwamukelekile. Hayi, kujatshule futhi oNdabezitha abakhulu bajabule. Naye lapha khona nje uMageba omkhulu ngiyazi ukuthi uyayishaya isifuba eqhenya ngale nto eyenzakele manje. Okakhulukazi phela kuNdlunkulu lo osehamba manje, intombazane le yakhe endala ujabule kakhulu nje naye impela, isiqiniseko salokho ukuthi hhayi ujabule uMageba lapha khona. Yonke uphela uNdlunkulu akakethi phela uletha la sithi ukuthi uwehlisa ukoma umfowethu. Hawu Nkwali, wena ungene lapha nje uyihambela nje ungaphethe ngisho ibhodlela. Awuzwe wemna ibhodlela uyolithola uma usufika ngale kwelanga kithi na uzolithola konkwalini, ngikuxoxele uyonaba uzulale ngomkhawa phansi mfowethu. Ugcwala ubhavu Nkwali, uzowathola amahewa wakhe akulindile. Kwayena lokhu uma selomshiye lapha ngaphandle uyoqala phansi adele abuse. Yazi wangitshela enye-ke manje umfowethu, la ekhona udiniwe uyasho ukuthi lo muntu lona kanti la ngaphansi ibe umupani ngoba uzolokhu ebabona nje bethu. Hawu khululeka wemfo kaNkwali. Nangiqhatha nomfowethu. Hawu madoda. Le nkosazana ngempela itshe nganqaba mina, ayishaye eceleni ibhedile ngake. Hayi lutho lutho lutho, samele ke ngiyoyibona. Hayibo, Geja. Wenze njani? Ngibuhlungu, ngibuhlungu ngale nto eyenzekile. Wenze njani? Uyasibona isiganga sithule kanjani? Uyasibona isiganga sithule kanjani? Ziphi iy'nkomo? Ithathwe abafana ababesuthu le. Babulala lo mfana lo wangakithi uBhoje. Uyini lokho wena? Njengoba ngikutshela mfo wakithi. Ngibuhlungu nje bhuti. Uphi uBhoje wena? Ufile, usele lena mfo wakithi. Ufele khona le endaweni yesigameko. Hlanganisa iy'nsizwa sihambeni njengamanje. Asekhona mfo wakithi. Sukuma. Sakubonakala endaweni yesigameko, waphelele emehlweni. Safika le ngangimizusha awuzange ubonakale esithawini. Zange ubonakale endaweni yesigameko waphelele emehlweni. Ngimenganenkani, ingane nami nayo. Umenganolaka kanjani angimesabi. Umenganenkani, ingane nami nayo. Umenganolaka kanjani angimesabi.